geographical spread municipalities Portarisha ne Eastern Cape Herigwala former Sisonke district municipality. Babu Meya nginembuzo embili ngicela wamukele ubingelele abalaleli emakhaya nezibukeli. Mbovu mangithathe lelithuba ngibingelele wena qala ngibingelele bonke abalaleli nababukeli baseHerigwala ngilibonge kakhulu lelithuba Mbovu olenzile ukuthi ke ungithinte nje ngibonakele lutho eHerigwala uthi ake ngizokhuluma ngeHerigwala ngiyayilandela kakhulu imedia yakho uyakwazi futhi nokuxolisa mangabe khona into ezingenzekanga kahle so you are really running a balanced media esi-expectile eSouth Africa yethu. Mhlonishwa bakwethu ubaba Meya lo Uzwide ekhulunywe kakhulu ngomasipala wakhe izolo noma ngingakhulunywanga kabi baba Uzwide mangaka amawadi kwi district yakho from I think 4 local municipalities. Impela we've got 4 local municipalities, Greater Kokstad municipality, Umzimkhulu municipality, iJohannesburg Phungula municipality eXhopo ne Dr Nkosazana Dlamini Zuma municipality eBhulwa. Sinamawadi awu61 njengamanje umasipala bonke njengoba bewu5 baphethwe iAfrican National Congress kulamawadi awu61 mathathu kuphela amawadi aphethwe yinye phethwe iIFP mabila phethwe iIndependent wonke amanye aphethwe iAfrican National Congress. Right. Ake kusho ukuthi mangishaya ngizobe ngishaya kahle ngishaya abantu ekufanele ngibashaye amanzi Zwide. Mhlonishwa abantu badinga amanzi mhlamba ngeke ngibuze yini co-function yeHerigwala manivuka nje nigeze ekseni nigqoka ufaka isudu uba mhle yini umsebenzi weHerigwala imandate kamasipala wakho? Imandate yamasipala wami is water and sanitation and isigxile kakhulu impela ekutheni amanzi siwagijimise ebantwini ngalendlela yokuthi Mbovu kusukela ngo2020 kuya ku21 njengoba de kune COVID siye sathanda ukunciphe kwenze nama project wama toilet sa divert imali ukuthi iye ebantwini kakhulukazi sikwazile ngo2021 ukuthenga ama truck awu6 sawakhipha ama truck ebesinawo outsourcing kwaba wakamasipala kuphindile ngo2024 sathenga ama truck awu4 sesinama truck awu10 nje amasha ejoyina kwamanye amadala so sayikhipha nje yonke lento yokuthi sibe nama truck aqashiwe ngoba sifuna ukumaximize icapacity of iHerigwala to deliver on its own without depending kuma external outsourcing. Saphinda futhi okunye sikwenzile lama truck awu4 esiwathengile lawa wokuqala u6 abe no 5000 liters ithangi lawa awu4 ano 18000 liters amathangi ngoba emawadini sinamathanga awu 5000 so le 4 esiyithengile iyakwazi ukuye ewadini ifakele amavidiyo amathathu ethe go songa no diesel ngokwenza kanjalo ipopulation yethu is plus minus 560,000 eHerigwala we rural district municipality and ibudget yethu ifunded besifike kade ingekho funded eminyakeni yo 2019 2020 2021 ngo2022 ke sa funded ngenxa yokuthi most of the things sesizenza ngaphakathi ezi umasipala waseHerigwala njengamanje we are just going to adopt a budget ngomhla ka26 May emphakathini ehholo lomphakathi eNtakama Ward 3 sizobe sibheke abantu aba plus minus 800 lapho ngoba ibudget esiyoyithula it's just above a billion. And mangiqhubeka Meya yes mangiqhubeka Mbovu kulento yokuthi sakha internal capacity yakamasipala
sathenga amabhakha awu4 one per municipality sanabantu bangaphakathi emkhandlwini ekuthi masibikelwe inkinga ukuthi kunenkinga la kune breakage la nala kube ibona oplumber labo nama general worker abaphuthuma ukuyolungisa leyo nkinga abayaye babikeke mayinkulu kakhulu mhlambe kufe ipump noma ini mhlambe edinga ke ama service providers sinawo ama service providers ekuthiwa i-M&E mechanical lokuze and electrical maintenance companies ekuyizona eziphuthumisa ukuthi sisheshe sikwazi ukuthi leyo nkinga siyilungise ngokukhulu ukusheshsha okunye futhi esikwenzile ngifike kuqashwa ama TLB ukumba imselethize makubonakala ukuthi kune leak la ipipe ngaphansi mhlambe liqhumile ngenxa yama pressures mangabe ipump mhlambe liyaqhuma ipipe ngaphansi komhlaba sathenga ama TLB awu4 iCockstad ineyayo TLB iDr NDZ ineyayo umzimkhulu neyayo neJPP neyayo which is uJohannes Passport Phungula Masipala kwacaca ukuthi kusela ukuthi ke mawumove around le TLB endaweni ezinama breakages kufuneka siqashe i-rollback truck elayisha TLB nayo esidla kakhulu sesiyithengile ke kaMasipala i-rollback truck kumane kufonwe nje kuthiwa eCockstad kudingeka kumove uTLB kanje isuka itruck ihambe yomove leyonto ngoba sifuna le budget esinayo engenkulu kangako kodwa isebenzise optimal and asihlabi isoil ize liphinde limile isuke sesiphethe uncontract la nosconsultant ukuthi umphakathi nansi incontract nansi consultant bazosigadela le project bese mina njengemeya ngokomthetho imeya kakhulu eKZN ziba osihlalo weX khona osihlalo wefinance eHerry Gwala umeya uZamonqa Mali uphinda abosihlalo weinfrastructure ngiphume neportfolio committee yami ngiyovisita ama project siyobona ukuthi kuhamba kanjani ngoba lokho sikwenzela ukuthi sikwazi ukuthi ibudget yethu esinikiwe siqede singezwa ngo last minute sekuyophela ifinancial year ngabo June ngoba local government iphela ngo June sekuthiwa kunemali ezophinde emva ikaze iphinde imali lapha kuthina sigibela amabhano siyochaza into engazwakala ePitoli ukuthi ayispendekanga imali si adopt into ekuthiwa i-forward planning uyabona njengamanje nje baso adopt ibudget ngolu ukuze asezaphuma ama project azo advertiswa for July 1 2026 esizowa implementa ezumasipala wase Harry Gwala and ngokwalabo masipala abawu4 cha yabona yabonga kwabalabo masipala abawu4 enye into lama ayi ngabuza Mbufu qhubeka ngokwalabo masipala abawu61 awu61 yasezaba u62 kulo financial year umsha ngoba iCockstad sizoba na 11 wards ngoba iCockstad njengamanje ina 10 wards umzimkhulu na 22 iJohannes Passport Phungula ina 14 iDr NDZ ina 15 okay mangaka namanzi out of 61 la ungayishaya khona isifuba uthi aphuma kompompa amanzi mangaka ne-challenge adinga ama-water cut ukuthi adelivelwe amanzi lawa namanzi aphuma kompompi ngoba le ndawo ezamasabhabhunyana labo bantu banenhlanhla abavamise ukwathola kompompi mase kuthi-ke thina esihlala konje ayiphume sivamise ukuba nenkinga so ke mhlonishwa ngiyabonga wazi nane-population yakho uyangikhombisa ukuthi cha uyimeya impendulo sikhona you are the first person to tell me you've got plus or minus 560,000 residents which is wonderful mhlonishwa amanzi aphuma emawadini amangaki angakaphumi kuona mhlambe kukude kangakanani abantu bekhala behayisa babumbovu wonke lamawadi anawo amanzi umehluko nje ukuthi ke
iward akusho ukuthi wonke ama VDs anamanzi. So uthola ukuthi wonke ama ward ethanawo amanzi bese kube khona kama VD anganawo amanzi. Eswa addressa ngendlela ezintathu. Indlela yokuqala siwahambisa ngetruck. Indlela yesibili semi permanent. Si protect his payto. Siphinde sidrille amabohole. And amabohole mangifika ngoba ngumuntu oyibuka i-social media amabohole ethu abephela amanzi ebusika ngenxa ukuthi water table ihlikile. Ngathola ukuthi kusho ukuthi besiwadrilla wrongly. Njengamanje thina amabohole wethu sidrilla between 100 meters and 150 meters down the ground. Sanenkinga Mbovu nomphakathi wakithi eRigwala yokuthi uEskom njengoba kade kuno load shedding nani kungakwazeki ukuthi siconnecteke ngokusheshsha. Ngaphinde mangibuka ku social media ngathola ukuthi we are able to drill iborehole sisebenzise isolar panel. Amabhohole amaningi ke wethu adonsa ngesolar ifake ethangini phezulu elevated eliphakanyisiwe ithangi bese la from ethangini ke sibe nama running standpipes ayemphakathini siwabiza ukuthi ama production boreholes. Umuntu nje uvula umpompi lapha kanti amanzi aqhamuka kwisolar borehole angena ethangini aseya gravitate aya emphakathini wakithi. Endaweni eziningi la emphakathini ngezansi le phezulu entabeni kutholakala ukuthi kunamanzi aphuma lapho ayisiphethu. Siyakwazi ukuthi sivikele leso siphethu amanzi siwafaka ethangini articulate agijime aye emphakathini. And lawa esiphethu khona siwazi umphakathi wakithi nombovu ukuthi aclean. Kodwa ngoba we are a water services authority okuwukuthi ukuhlanzeka kwamanzi kubhekwa yithini siyawathatha siyowatest emngeni before siwafaka emphakathini. Umngeni laboratory mesh ukuthi right siwase emphakathini methi khona ugcobho khona senze a small package plant wokwa clean efaka oma alarm o chlorine and everything siphinde siyowatest amakuthiwa right ahambe aye emphakathini wakithi. Okunye esikwenzile okwenza ushintsho kakhulu eHerigwala ngoba uke wasidleka auditor general ethi sifike sithi sakha iproject kodwa amanzi angaphumi. Into esesiyenzile manje sivele sibe neproject enkulu ekuyothi mayiphela sidedela amanzi kuyona okanye ithi ngakapheli sidedela amanzi ngokwama phases. Ake ngene nje Dr NTZ sinama project amakhulu lapha Mbovu ikhukhulela neSentokhawu. Enye yezinto engifike nayo ethi ake sithathe amanzi emifuleni yakithi. Imfula yakithi sinemfula emithathu lapha emkhulu noyu4 sinomkhomazi river amanzi ayongena olwandle, sinomzimkhulu river amanzi ayongena olwandle, sine Ibis river ojoyina kumzimkhulu amanzi ayongena olwandle, sibe nemzinhlanga nawo amanzi ayongena olwandle. Sesithebhileke kulolu ukuze mangaqala nje lapha ekhukhulela neSentokhawu schemes enye lama schemes u75 million enye u88 million amanzi siwadonsa kumzimkhulu river ngoba lo mzimkhulu river uthi uyofika emzimkhulu jurisdiction kodwa usukuqale wahamba kuphi eDr NTZ njengoba lo yamfula uqala phezulu neunderberg uhlike njalo ushone ezantsi bese umkhomazi uqale on the other side. So ke senze njalo these two catalytic project azokwazi ukuthi vela seqalile ukuthi like ilokuze nje ikhukhulela ngizobe ngiyohandova amanzi emphakathini khona iSentokhawu ingakapheli. Mawuya emzimkhulu umzimkhulu ngesikhathi khona umongameli owayephethe engazulibiza igama lakhe njengamanje wake wafaka imali eningi emzimkhulu kunomuntu opcommentile ngokuchikha kwesuwa emzimkhulu edolobheni. Senze iproject ya 72 million ngoba umzimkhulu unemall nawo yonke into nama establishment amasha ngeke kusaba khona ukuchikha kwesuwa emzimkhulu. Senze isuwa works ya 72 million bese sibe no Summerfield okuyiwona osevisa amaningi amawadi lapha siwathatha emzimkhulu amanzi. Sibe nomnqumeni scheme othatha amanzi eIbis ngoba senzela ukuthi Mbovu lemfula yishe ebusika nehlobo sibe na sustainable clean
piped drinkable water. Mawuya eKokstad sithatha amanzi emzinhlanga river sase simaximize ama reservoirs akobhongweni ngoba njengamanje siyarishinisha amanzi lapha ngoba imphakathi yakithi amanzi ayavuza ema-toilet wabo uthola abayilungisi le rubber ye-toilet umuntu aqedwe ukuflash i-toilet ukuthola ukuthi i-system nje iloku ikhale njalo ibanga umsindo amanzi lokuza safaka ama-prepaid water meters emiphakathini and leyo nto isize kakhulu lokuze Mbovu ngoba we are able to collect i-revenue in terms of ngoba imphakathi yakithi ayikhuthele Mbovu ukukhokhela ama-services ahulumeni so njengamanje you pay as you go eHarry Gwala in terms of ama-prepaid smart meters kusayi-process asikabi universal ngoba once wa universal izokwenza ukuthi siqoqe kakhulu ilokuze so eShaya Moya sinedam lapha eli plus minus 200 million elakhiwayo njengamanje bekade ngiyile ngoJanuary 15 ngaphinda end of February sinyusa idam wall lapha yabelikhona lela dam lu 4 meters high njengamanje liwu 8 meters high and lapho mlokuze ngincome kakhulu ukusebenza kwethu neHarry Gwala ukuthi kade simitha ama stakeholders we met ama farmers aseKokstad babuza ukuthi mayor what is your plan yokuletha amanzi eHarry Gwala eKokstad ngoba iKokstad is our economic hub njengoba iyi-cross border ye-Eastern Cape Matatiele lokuze municipality noMzimvubu kanye ne-Alfred Nzo district municipality iplan Mbovu esasinayo yayithi solanda amanzi eMzimvubu river which is 22 kilometers away from Kokstad sizowafaka eKokstad bathi labelunga ayimeyeke le izokudla kakhulu ulokuba nenkinga zokunqamula ufuna ama-servitude la kuthina increase this dam wall ngempela senza ama-feasibility studies ngokwe-advice yalo ma-stakeholders abelunga ama-farmers kwathola ukuthi economic spin-off laphaya sizoba namanzi between 50 and 100 years singenankinga depending ukuthi development inyuka kangakanani and lela damu lizoba plus minus 6.2 kilometers long along the river okuwukuthi amanzi amaningi kakhulu esizoba nawo yingakho ke senza leli damu eli plus minus 200 million lapha eKokstad eJPP eXopo umngeni khona osisevisayo kodwa umngeni ufana necompetitor yethu ngoba uyi-Water Services Authority sinedamu esizolakha eBhulwa elibizwa ngeStephen Dlamini Dam lizaba nebulk pipeline ezizofika eXopo so that sikwazi ukuthi eminye yemphakathi yaseXopo ngoba nakhona bakwi-plan ye-private hospital nemall sikwazi ukuthi sibasupply ngamanzi angazukwazi ukuthi aphele Mbovu enye yezinto esiyi-intensify ngayo i-service delivery ebantwini njengoba siqoqa imali ngama-prepaid water smart meters kuye kwabonakala ukuthi sinayo isurplus ethe ukukhulakhula sabiza amakhansela sathi let us have i-water indaba singabi ne-water indaba ngoba sesivinjwa abantu betoyitoya ma ungenza i-research nokhokta ngoba banento ethiwa i-rapid response team eHarry Gwala there are very few public protest futhi sisuke noma bewafaka amanzi ngoba phela amanzi ayi-public issue and it's a national lokuze issue kodwa kungeve ngoba kuthiwa swalokuze yilapho-ke la si-unrolle khona amabhohole amaningi nama-spring protection amaningi sesibile ne-water indaba 2 nakhona sayenza leyo nto and sane-proposal Mbovu I'm sure uzobona ukuthi kuney'ntwana ey'ningane esizenzayo ezihlukile kunabanye omasipala we are going to this financial year soyiqala procure a borehole drilling truck yethu engizathi nje mangihambile mhlambe ngiyemhlanga ngiye emshadweni noma emngcwabeni othize kwakhalwa ngamanzi kule ndawo ngisheshe ngiphuthumise i-team yami anisheshe niyobheka lapho ukuthi ngeke nisiyithola indawo esingadrilla i-borehole sizidrillele thina as umasipala and bakhona omasipala esizoba drillela nabo ngale truck yethu so okunye lokho
esikwenzayo ukuzama ukuphuthumisa ibacklog yamanzi emphakathini yakithi eHerigwala. Babumeya ungadinwa, ngiyabonga kakhulu ngencazelo yakho. Amanzi constitutionally kufanele akhokhelwe. Yes, kufanele akhokhelwe endaweni ezithize Mbuvu, ngoba uyabona Mbuvu, ngakwenzela nje example, uyabona indawo yase-Adams. Yes. Uyayibona imize laphana ukuthi abantu aba-affordayo obonayo ukuthi ba-avoid ukhokha ama-rates and other municipal services. Emakhaya-ke abantu abanjalo aba-affordayo sizobaxhuma kulento yamanzi, ngoba amanzi wethu awabizi. I-kiloliter Mbuvu i-technical language leyo, kodwa ngolimi olujwayelekile i-kiloliter 1000 liters si-charge nje just below 14 rand. Uyazi Mbuvu ukuthi u14 rand i-price yokuba namanzi lawa u500 mils, yayibona into enjalo. So it is affordable. Kodwa ngoba senzela ukuthi sikwazi ukuthi leyo madlana encane esiyiqoqayo isihlangabeze endlekweni zokuklina amanzi ngama-chemicals, zokuphampa for uzo Eskom, nokukhokhela abasebenzi bethu nemoto and fuel and everything. So it's very reasonable, and ngiyaphuma ngemphakathini ngichaze bagcine beyi-understand umphakathi wakithi. Ngicela ukuthatha nangomuntu oyedwa nje, ngoba ungathi unolwazi oluhlukile kolwakho. Angithi wena imeya eHerigwala? Impela yimina umeya waseHerigwala. Okay. Ayike. Ngisafuna ukuthi ngizwe, ngoba kubalekile ingane zakwetheni semakhaya masuke sibajaha ama-official. Usopolitiki is a political head of the municipality, responsible for the oversight. Ayikho imali akayiphathe ngezandla zakhe. Ngingazi kodwa phela babumeya ungasilekelela usho ukuthi cha wena isikhwama sikamasipala waseHerigwala ikhadi uphethe black card ebhalwe Herigwala district, wena oswaphayo ukukhokhela lo swape noma ngoba masuke sithi si-clean governance imali idliwe, nathi siyasithola ama-report, but njoba kuwena i-team uma idliwe coach, you are responsible. Akukho kubalekela okunye nokunye usuke uchaza kusuke sekuyistory. So suke sisho on those grounds umuntu makuthiwa uyena o-responsible. Uyabaleka manje lo muntu ngiyabona kusho ukuthi ubethanda nje ukuyixoxela, ngoba besenzela ukummema simnika ithuba. Zingane zakwethu ngizocela through you mayor, honorable mayor, ukuthi usiphe ithuba mhlonishwa. Kodwa ngifuna ukuthi abantu baze bathi naba bethika Ward 17 awekho amanzi elokhuzaneni emzimkhulu, bathi Ward 17 awunawo amanzi. Kodwa ke ubaba uthe akhona yonke ama-ward awu-61. Cela ukuthi nje lo muntu ngimfake ayikhulumele. Bakwethu ngizocela ukuthi nizikhulumele ngoba phela umnomzane womuzi wakhe lo nani nibadala ukubingelela nje uzosho ukuphi iward special abantu basemzimkhulu ubeka i-challenge yaseHerigwala. Ungathathi i-challenge yale ngiyazi-ke niyagadlana manje kuyokhethweni vele obaba mangithi aninankinga seniqoqaqoqile kusele 5 months kuphela ukuthi kuvala umholo kungena abanye. Yebo. Siyathemba kodwa ama-CV seniwalungisile nokhiyeni obashiye obala makubhede. Impela kunjalo Mbuvu, i-term yethu i-5 years izobiphela ngomhla ka4 kuNovember 2026. Yeah. Kuthi-ke sinethemba elikhulu ukuthi abahlali bayalazi iqiniso engikhuluma ngalo, futhi ngivulelekile ukunombani abeke, ngoba mhlambe nalo balekile wase-Ward 17 ngiyichaze kahle ukuthi wonke ama-ward wethanawo amanzi, kodwa ke bese kuhluke ngokwama-VDs ukuthi not all VDs have got water. Yayibona into njalo, ngoba e-Ward 17 nje ayohlaba isoyi laphaya kwadayi ikhampani ekuthiwa usihlahla siyahluma yenza iproject ka55 million e-Ward 17. So ke akusho ukuthi mhlambe yena uhlala kwi-VD engenawo amanzi. Yayibona into enjalo, which kufuze ngabe uthinta u-local ward councillor abathintana nami
mangabe kuleyo ndawo kuleyo video yamanzi engekho siyobheka i-issue yeboholi ye-spring protection noma yokudeliver amanzi ngetruck. Ngisho kanjalo mina ukuthi wonke amawadi anawo kodwa-ke kuhluka ngokwama-VDs ukuthi not all VDs eHarry Gwala anamanzi. Cha, uphinda impela into oyishilo. Ngicela ukwamukela umnumzana ukwenza uyaphila qhawela amaqhawe. Ngibingelele Mbumva, ngibingelele nomhlonishwa my honorable mayor, ngiyabingelela ngokuyithoba nje okukhulu. Ngiyabingelela kwenza mfethu. Ngabe useHarry Gwala Mr Kwenza? No, angikho eHarry Gwala. Kunembuzo ebengifisa nje ukuyibuza ubaba umeya emncanyane ethinta indaba yamanzi, kodwa enokuhlonipha phakathi ngoba umhlonishwa. Mhlawumbe ngoba ngizwe kubantu kwi-comment section omunye ethi hayi endaweni ethi la wekha amanzi. So bese ngifisa ukubuza ubaba umeya. Bese ngifisa ukubuza nje mhlawumbe ukuthi ngikufakele i-comment yakho ethi unenkinga wena yokuthi amanzi ayakhokhelwa. Of which ngiyakweseka ekutheni unenkinga. Kodwa nangu umbuzo. Right. Uyabona amanzi engiwaphethe, angiwacoshanga ngiwathengile. Uyabona amanzi engiwaphethe, angiwacoshanga ngiwathengile. Right. Wena ukholelwa ukuthi siwathole mahhala amanzi. Usho njalo wena? No, Mbumva. Angibingelele ubaba umeya. Angibingelele ngizoza kumbuzo lo wakho. Angibingelele ubaba umeya ngenkulu inhlonipho. Ngiyabingelela kwenza mfethu. Intobeko. Futhi ngiphinde ngibonga umsebenzi omuhle asebenzele umphakathi. Hayi mkhulu baba mawukhuluma nje kuhlo sokwenzela iHarry Gwala and siyababonga abantu ababaphatha abafika bezo accounta emphakathini. Sijabula kakhulu siyingxenye ka clean governance. Now mina umbuzo nje ubuthi ubumncane nje ukuthi kunabantu abadla imbuya nguthi mhlawumbe ngizobeka kahle yini ukuthi othola ukuthi mhlawumbe umuntu akakwazi ukukhokhelela amanzi kanjalo ngoba angeke saba neminwe efana. How do you provide amanzi kubantu othola ukuthi ngempela akanawo amandla noma uxakekile ngokwesimo sempilo? Yilokho nje bengifuna ukukubuza. Mhlawumbe okwesibili Mbomvu before ngiphume ngifuna ukucheck i-turnaround time yokuthi makufa amaphampu kumabhoholi nenze njani ekuthenini mhlawumbe nikwazi ukusheshe nikhande amabhoholi in time and ukuze abantu bengawahluphekile amanzi ngoba ngizwela ukuthi nisebenzisa amabhoholi eindaweni eziningi. Bekuyilokho nje ngicabanga ukuthi ngibuze kahle ungakabaleki. Ngicela ukuthi ngikubuze, uthe umhlonishwa lo ubaba uZwide walinganisa ngemizi lelapha athe ise-Adams abantu bakhona abahlafuna kangconywana wayesethi amalitha 1014 rand ukuthi bakwazi ukuthenga ama-chemicals. Wathi akubona bonke, so wena uthi ukhalela abadla imbuya ngothi ungathi bese babalile ukuthi abawakhokheli bona amanzi. Kunjalo kunjalo impela Mbumva. Ngiphakamisa isigqoko mayisho njalo bengazwanga kulungile mayithi abantu abaxakekile njengami akabakhokhisa ubaba umeya. Hayi usho ukuthi uyolithola ivoti kubantu abaningi eHarry Gwala. Ngithi angehlele ngezansi njengesicabucabu. Beka baba umeya wenza kulungile. Ngiyabonga bakwenza impela abakhokha abadla ngokuthi nokuthi amabhoholi ngichazile ukuthi sinenkampani babumbuve ekuthiwa ama-M&E contractors ezibhekelela i-maintenance esaz-appointa nge-JUP tender process ngoba sifuna ukuthi kunenkinga manje sithi sa-advertise i-tender lisazovala si-adjudicate kube nama-appeals nani. Si-appointa those companies kube ukuthi uma sekuthiwa la kufile ubiza le company nge-rotation system yokuwashintshashintsha iphuthuma iyolungisa leyo ndawo. Yes. Sibe sihambisa amanzi ngetruck leyo mfuzwana kusana inkinga layo. Cha babemebe ngimfaka ngokuphuthuma nje ngoba ubekhala ukwenza ubekhala manje ngithi ngenzela ukuthi sonke simele into esuke iyona and ngizokutshela imfihlo uyazi aveni isiza manisuke enzo account angisho ukuthi ngoba mhlambe nisuke enze ku clean governance abantu basuke befisa ukuyizwela kuwena ngoba okunye ukushiwoya kukona lokho kushiwoya
kepha kulula kabi ukuthi ngikujahe ngize ngiyosithela ungekho ukuthi uyiphenduleke. Ayithi uyabona nje manje usushilo ukuthi amanzi akhokhelwa abantu abanjani is uthe hayi nano 100 liter 1000 liter is 14 rand. That is what he said. Angithi usho njalo bameya? Impela kunjalo. Right. Ngizocela ke bameya usinike ithuba sothatha about 10 ubhale phansi impendulo. Amini imibuzo uzobusubaphendula nje bonke. Ngiyafisa kuba abahlali base Harry Gwala District Municipality. And ngiyengifisa ukuthi ubameya uthe aqondene nakho uthe uqondene namanzi nesanitation. Ngenzela ukuthi ungambuzi okungekona. Uthe amanzi nesanitation. Right. Before ngikubuza bameya ngingazi niqasha kanjani lapha niqasha ngobcomrade kuze mhlawumbe uzoyi-addressa eli leyo noma kuya-advertisewa umuntu aye kwinhlolo khono aqashwe. Wayesethi omunye amathenda yini engenziwa abantu base-Harry Gwala kuphela asiyona i-federal country South Africa ukuthi ukudla kwangakini umuntu uya-advertise umsebenzi uya-advertisewa usebenza noma ikuphi eSouth Africa ayikho lento ukuthi into yangakini ngoba msukwana umsebenzi ingakho ngakini zonze njalo phendula yimina ngene umeya kuloko. So niqasha kanjani bameya lapha eHarry Gwala? eHarry Gwala Mbovu siyayi-advertise umsebenzi siyikhangise ba-apply abantu even i-PWP senza kanjalo ba-apply abantu siyifake kuma-local municipalities bakhomoze abantu ekusuke kubikwe ukuhlupheka kwabo kuma-war rooms ukuthi lo mudli kulale kungadliwe, then kube yibona ba-apply kakhulu si-appointe futhi kubona asiqashi ngokubuqembu. Okay. Yes. Okay. Right. Ingane babumeya lezi ekuthiwa yini ama-intern kuthiwa ziyisilo sengubo la emakhanseleni ukuze akwazi ukuthi aphendule. ubani lo ngimfake ngobe uHarry Gwala nami ngevele ukukhuluma sawubona ubani lo muntu babumeya ingane zakho lesi Hayi kusho ukuthi ungene ngephuthu communications officer wami lo angazi ukuthi kodwa sesimtshenile ukuthi akalokhu. Yes. Okay. Umbuzo ke bameya ingane lezi ezama intern kukhalo kuyabatshazwa ngazo kuthiwa izikhulu komasipala ziyazenzela. Nivele nithi kuthiwa nithanda ngala eBergville kuthiwa yini ididima. Kuthiwa kodidima kuthiwa kune strategic planning. Kuvele kuthuthukiwe lapho. Kuthiwa abantu umhlonishwa usuke esembethe ithawulela imhlophe la esinqeni esethi ufike lapha ngo8 kunento engifuna ukuthi ungibonise yona. Kuyenzeka lokho naseHarry Gwala? Cha akukho engikwaziyo okwenzekayo okunjalo Mbovu. Uyabona mina nje njengemeya umuntu kaqashwe azacabanga ukuthi kukhona irole engidlalile ukuqashwa kwakhe. Athi hey babumeya sengiyasebenza lapha ngize ngimbuza usebenza kuphi ayisho indawo. Athi hayi babumeya bengingakubonga nje nangegusha ngithi hayi bandla ngiyabonga ngaze ngibe ingxenye yokuqashwa kwakho. Akukho gusha engizolithatha ngoba vele kamasipala igift policy ithi 350 and above uyadeclare igusha ke lingaphezulu kwa 350. Abantu bakithi Mbovu baxakekile akufanele ngabe kuba khona kona sike sizwe kwezinye indawo ukuthi kuyenzeka ukuthi kuqashwe ngocansi noma kuqashwe ngokuthi umuntu akhokhe imali ethize. Akufanele kube kanjalo Mbovu ngoba siuhulumeni wabantu osebenzela abantu osebenza nabantu. Ngiyabonga kakhulu babumeya. Izingane zakwethu ave kumnandi ukugadla. Yabona ke la babumeya sinabantu uthe iqembu lakho yini ukhongolose? Ukhongolose. Yeah, kunabantu bakhongolose, kunabantu beIFP, kunabantu beDA, kunabantu beNFP, kunabantu bomkhonto wesizwe party and all other political formations that exist ngaphansi kweSouth Africa. So ke ziyohleze igadlana. Yazama ukuthwala abathi ukhuluma amanga ukuthi chabeza ukuthi kuyiphi ingxenye eyamanga
Phela kulula ukuthi umuntu avele asho umjoli siqale ngaye simfake amukela phela ukukhulekana ithethwayo abe wesibili Mrs. M wesithathu Makhanya right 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 kunabathe umashefeshefe nangu manje bayaphuma abanye uthe ngena bephuma angibazi bakhishwa yini futhi usebenzisa umuntu omubi wena babuzwede ngibafuna abantu Hayi mhlambe network mhlambe network ukuthi igalo lakho lilinzima cha Hayi kodwa right asiqale ngomjoli ngathi ngomjoli Yebo sanibonani. ayikosho lutho. cela uvale imic yakho we-Mrs. M sicela uvale imic Mrs. M ya mjoli uyaphila Ngiphilile njani baba? siyaphila Hayi, singanele. Mjoli. ungumhlali waserigwala Yebo ngikhona impela lapha eHerigwala. Ngibingelele nje Right. kakhulu kuba kubo bonke abantu abakhona la kulo live. Siyabingelela Mjoli qubulashe. right Yeah. Ngicela ukubuza mina baba ukuthi ningabe ninalo na uhlelo lokuthi uma ngaku ukuthi endaweni ezisemakhaya ezingekho edolobheni nabe nokushodelwa amanzi ukuthi mhlombe nikwazi ukuthi nifikelele kubona basizakale ukuthi bathole amanzi ngoba kuye kwenzeke njengoba kungena ebusika uthola ukuthi amanzi lawo akabi khona kulabo mpompi. Yebo Mjoli, ikone bengike ngakuchaza eqaleni ukuthi into esayithola ngamanzi wethu aphela ebusika ukuthi amabhoholi wethu abe ayadrileka abeshalo abe lokuza ama meters abe mancane njengamanje sesidrilla between 100 meters underground kuya ku 150 leyo nto yenza ukuthi noma ngabe ebusika iwater table yehlikile kodwa still ikwazi ibhoholi yethu ukuthi idonsa amanzi. So yonke ingenjalo sihlangabezene nayo ngaphela nami ngifike kumasipala oInceptwe ngoyear 2000. So kunalowo ma existing problems njengemeya esencane nga innovative ukuthi ngiqhamuke nale idea yokuthi asenze isiqiniseko ukuthi ilokuze yethu siyenze ibe too deep so that izokwazi ukuthi idonse kahle amanzi. Hayi kuzwakele baba. Okay. Mhlombe omunye umbuzo engingaba nawo mhlombe ninalo uhlelo mhlombe lokuvikela amapipe ukuthi emphakathini labantu laba bangawamosha amapipe ngoba kwezinye indawo nje ngale ngakithi ke ngizwe bekhala ngokuthi kuqhunyiswa amapipe. Impeli yabakhona aqunyiswa umphakathi kancane nje ngoba bakumele. ngazi ukuthi wemjoli Noba ngazi- umphakathi oqhumisa amapipe akazi ukuthi ubani oqhumisayo amapipe kodwa Oh, ke kutholakala right. nje ukuthi Siyabonga. amanzi ayaqhunyiswa. Yebo Mjoli siyaba nayo into ekuthiwa okay bamenza cela ubaphendule ubaphendula aba ungadeli Okay ngiyabonga. ngiyabonga mhlonishwa mashe ubani mashefeshefe mashefeshefe Ngiyabingelela mashefeshe. Baba Zwide Nxumalo. ya hlala embuzweni wakho mashefeshefe Athi phana. Cha ya cha ngila thina umbuzo. NTZ ngila NTZ indaba ezitha ngibuze Zwide la ukuthi sinenkinga yamanzi Zwide kwakhiwa ithangi kade lakhiwa endaweni yaseTafland engikhona kade lakhiwa ithangi
kunokuthi kufakele thina esenza yakonkwezela thina sangathola lutho letafuleni sesidiza ogogo abahola impesheni bakhiphe uzu kwababo uhlanganiswe-ke manje siqashe umuntu ozosithathela amanzi from entabeni iziyofika kuthina sekuthiwa sede imali-ke manje imali yokuthenga amapayipi awekho sicela ulisukumele lolu Yeah. Ukawat bani? kawat 9 etafuleni nje enkwezela cha wazi kahle Okay. kawat 9 bese kuzoba ukuthi-ke Right. okwesibili kunomgaqo okhona ka-ward 9 from enkwezela onqamula uze uyophuma ngepholela inkumba iklinikhi kade Ukaniwe mashefeshefe. kade Ukaniwe mashefeshefe. yezwa Ukaniwe. ngigane kwaZwide usibaro Ngithe kuwena imali. Ngithe kuwena lo babo la namhlanje meya iqondene namanzi. Uyakhumbula? Ngase ngithi ke uthe amanzi nehygiene. Manje mose umgaqo kufanele sithole umeya wase NDZ ke manje. Azositshela inkinga yomgaqo. Uyayibona into engishoyo? cha ndaba ezithi angibonge Mbovu ngehlele ngezasi ngishawa ukuthi ngingene namhlanje ngingene angikuzwanga lokho ngingene phakathi nengxoxo ngiyabonga ndaba ezithi Yeah. Ngiyabonga kakhulu. Bakwethu i-district mayor iqondene namanzi kanye nani nehygiene ama-toilet. Kushuthi inhlanzeko. Amanzi nenhlanzeko. So ke kuhle kona siba excited ukuthi sikahle kodwa ungagahle ugeje dla ngamandla. Dla ngamandla siyabonga. Babini umntwana Nomntolo niyalamana. Lo usiyabonga siyabonga kwamanje. Ya siyabonga mntwana. Ya siyabonga. Ya ngiyezwakala uzwakala kahle bhuti. ngiyezwakala Ya Yebo Okay, uyezwakala ngizama hlangamandla. ukushesha. Mkhatshwa ngiyabonga ngiyabingelela Mkhatshwa Siyabingelela Mhlolo. Ngamandla. Yebo. Ya okwami oqala ngifuna ukubonga ukuthi la kule area yethu secretary sithe besima nenselelo eziningi zamanzi ebezidala kakhulu unga-understandani kwama-officials nama-stakeholders mesicela wangenelela and that problem was addressed between iHeri Gwala ne-Water Users Association amanzi aflowa kahle njengamanje ngiphakamisa izandla lapho thank you very much uqhubeke wenze njalo ngoba iproblem esiba nayo ukuthi izikhulu zethu kuyenzeka njalo kwenza mhlawumbe ama-officials abantu babe ne-attitude kanti usizo lokulabantu obalethele i-attitude so ngiyawubonga kakhulu iqhaza olibambile I'm also happy ngiyayibona iprogress kulosa scheme sase-Sento Cow even though ke ngingazi ukuthi ayofika nini eCrichton nawo manzi ngoba Heri Gwala wayesithembisa ukuthi la manzi azoxazulula iproblem yamanzi in a long term eCrichton kodwa ke ngine concern Mkhatshwa ngoba ngikuzwile ubalula uSteven Dlamini Dam eBhulwa ukuthi leli culo lika Steven Dlamini Dam elicishe libe neminyaka kona ukuthi ngempela uyogcina khona yini uSteven Dlamini Dam how much has been spent so far kule project ngoba Mkhatshwa ngizwe ukhuluma ukuthi sizokwenza kanti mina understanding yami ukuthi kade kwaqalwa ngiyayilalela ubaba nje lo setafuleni ngiyabona ukuthi cishe nayo ubanjwe yiyo iSteven Dlamini Dam ukuthi itafula lingafinyeleli kahle kwatholeni amanzi ngicela mhlawumbe kuselaphe lapho Mkhatshwa endabeni eSteven Dlamini Dam ukuze sibe nesithombe mhlawumbe ngezinye izikhathi kuyenzeka sikhulume izinto ezirong ngenxa yokuba uninformed ngiyabonga okay ngani yakwethu ungakabaleki nje baba ungadinwa ukuthi angifuni la kugidagida abantu benhlangano bezobonga ubaba uZwide kanti wenza umsebenzi wakhe ukulephi iqembu wesiyabonga Inkatha Freedom Party Ayi, ukuthi inkosi.
Okay, hayi right. Ukuthi angifuni ukuthiwa bengibiza abantu bomndeni. Mtolo Stotts. Dlangamandla. No, asibonga mina uyangazi bangikweliphi iqembu ngazwa wonke umuntu eSouth Africa. Asibonga kuwena mbuku. Sibonge nakuwena Mkhwathi ukuba nesibindi kuzovela la abantu abaningi abanaso isibindi sokuzovela la ku-clan governance. Dangamandla. Isibindi esikavelele bani. Ngoba Mkhwathi angibuza ukuthi ngoba bengikade ngisebenza lapha phezulu eShamoya Ward 4 eGugusi. Le ndawo engaphuma amanzi ngabathembisa ngeKempston Dam but bangibuza ukuthi izoqedwa nini le dam lakhayo ezokwenza ukuthi iShamoya sorry Kokstad yonke ibe namanzi. Ngicela nje ukubuza ukuthi mhlawumbe ungathi mo estimate ukuphela lingaphela nini mhlawumbe noma ngibuyela kubona kusasa ngibatshela i-estimation ecorrect kwabe bengena estimation ecorrect. Ngiyabonga. Siyabonga Dlangamandla. Dlangamandla. Okay. Right. Usayibongela Dlangamandla. Yeah. Mondli phila. Ngibona ingane kababa unximalala le. Sawubona weMondli. Mondli. Yebo ngoba njani ngisacela ukungena emva kwami userikwala Musi lo eceleni kwami angizwa uthini Mondli okay Mosi ngizwe igama lakho lithinteke ngibingelele kubaba uZwide umeya wethu waseHerigwala ngiphinde ngibingelele nakuwena Mbovu Yabingelela ukhulekani ulapha ka Ward 4 eNTZ mhlambe lapha ka Ward 4 eNTZ yebo mhlambe nje ake ngiqale ngithathe nje ithuba sibonge nje amabhoholi akhona lapha ka Ward 4 ayisibambiso nje esisale usiwathole indlala amanzi but nginombuzo omkhulu laba buzwide kune project endala eyayibizwa ngeGreater Kilmon le project I think nje ngesikhathi sami ngisakhula futhi bese ngikhulile ngimdala ngabo 2010 yaqala ngo2010 kwakhiwa amadamu kuthiwa azolandwa ngale ngwagwane idam ithangi lokuqala libeka shobi lesibili liyele kangxola nako mashayilanga kodwa kuze kubi namhlanje lawo manzi awanayo iprogress ilentuza iGreater Kilmon kunjalo umuntu bewahamba imihlangano le ekhona yase NTZ bewufika uzwe kuthiwa hayi ibudget yakhona engangigcina nje yayi u2024 2025 yafika kwiIDP 2024 2025 yangababikho ibudget lapha babuzwide kuphindile ke kulokhu noma kade ngingekho kwiIDP kodwa mengizwa kuthiwa iGreater Kilmon iphindwe yafaka ku2027 2028 mengangabazi so umbuzo wami omkhulu nje iloyo ukuthi kahle kwenzakalani ngeGreater Kilmon because sesiside isikhathi akuna progress kunalokho ile iphushwa nje kwiIDP kuqala ama project amasha ka Ward 4 kuqala iproject yaqedwa manje yamanzi ashona phansi kempumlwane ekade yakhiwa I think uMakhize noma ubani namanye engiwaziwayo meya wethu ubabuzwide akhona aqale emva kwale project esineminyaka so ake ngehlele ngezandla nje ngibonge ungakabaleki wemsosi ungakabaleki uthe uka Ward 4 NTZ Ward 4 NTZ eKilmon yeah ungadini ukuthi ngikufake entweni zepolitiki lensizwa kade la ibithi kuzokhuluma wena yeah ibithi icela kuqale mina bese siyagcina oh hayi bengingezwanga ngiyabonga ke ngoba bena bese ngisengayikhipha hayi ke ngiyabonga ungehlela ngezansi ngiyabonga Mbovu okay Mondli phela yebo njani mfethu bese ngizengakukhipha njani baba singaneno kahle siyaphila Mondli mfethu umondli waka Ward 9 besinenkinga la yamanzi from Springville Mission amanzi akaza aphume khona
issue yakhona nakwezinye indawo ka-Ward 9 ezinenkinga nayo. Bese ngicela ukubuza la kuBaba uZwide mayelana ne-sport field ekuthiwa iSkosiphi. Ngiyaxolisa ukuphuma eceleni nje. iSkosiphi sport field owawusakhile baba usayikhansela laseBuhlebezwe. Kodwa manje waphinde futhi laphinde lakhiwe langaqedwa ngaphansi kwakho. Laphinde lakhiwa kuthathwa iground lase-Springvale Mission. Mondli. Yebo baba. Mondli. Yebo baba. Asenze nje asithole imeya yaseBuhlebezwe. Uyabona into engishoyo? Chazele ngokwenzeke eBuhlebezwe. Asistike entweni abhekene nayo yamanzi umeya we-district. Kodwa mawuthi asimeme waseBuhlebezwe sommema naye azochaza ngalento oyibuzayo eqondene neground. Okay. Ngiyabonga. Usuqedile ngokwamanje ukuthi kune-project kaSathane eyake yavulwa yamanzi but ayiqedanga eyayifandwe wenu IMG engaphelelanga ukuqedwa kwayo kwamanzi but wagcine futhi seyifandwa kabusha futhi i-project kaSathane. Mhlambe asike sithole lapho ukuthi kwenze kanjani ukuthi ama-projects ubani uSathane? Umuntu uSathane? Hayi igama lendawo mbuzo. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Okay. Right. Babme, over to you. Nansi mbuzo. Angibonge kakhulu Ukwazi Mbuvu. amandla kaSathane. Yeah. Ngiyacela Mbuvu ngiqale kumashefeshefe lapha phezulu ngidilike nabo kade ngibhala nje obathi ulawulile ukuthi ngibhale Mbuvu. Enyangeni ephelile bengihamba ngenyawo emaqeleni lapha ethafeni nasetafuleni. Kune project yomphakathi esiyibonga kakhulu Mbuvu ngoba enye yezinto siyi district umphakathi umune pressure yamanzi baze bafike bathi weme awusinike amapayipi namacoupling sibe siqhuba ngoba siyawadinga amanzi. Mbuvu siyabanika abantu benza omuhle umsebenzi. Yabona moya etafuleni nase elokuzeni khona lapha eWard 9 kukhona la ngifike ngahandover khona amanzi emizini yabantu ewu17 bezenzele bona imaterial beyinikwa yithina somasipala. Bathi woza uzobona umsebenzi wethu omuhle meya besebenza nensizwa ekuthiwa uSiphamandla Khubone nensizwa yakamkhize lapha ya etafuleni. Ayikakapheleliki iproject safesa bahendevuela abantu bezenzele bona umsebenzi omuhle ngeSpring Protection. Ngize ngafunda okuningi ngabo ukuthi amanzi kanti Mbovu meka gijima nje idistance ethiza wabe saphinde emva ngisho ngezansi kwaleyo ndawo uqhamuka indawo enyuka yakwazi ukuzinyukela anyuka amanzi intaba bathi meya usinike ithange ngafika abanika amathange. Kukhona amathange amanye afikile sophinde siwase etafuleni. Ngizifikele mathupha lapha ngiyona imeya ehlale eoffice ngabamitha abantu kukhona umkhize noSiphamandla insizwa yakalokuze yakaKhubone. uKhubone ke sahlangana ngisegagasini saze sa exchange inumber uyazi raise izinto ngirespond yayibona lonto enjalo ngimbonile nala echaza kulaba kade bekhuluma etafuleni njengoma chef ucha iprogress ikhona lapha ya uyayazi naye kulezi zinto ezilokuzwayo. Kodwa ngisale sengimkhafa Mbovu ngoba ulocal government uthi uhulumeni oseduze nabantu. Mina ke ngisebenze kakhulu njengevolunteer kaTransport entweni ekuthiwa iRural Road Transport Forum RRTF. Ngikhalazile kuMEC nakuNational Government wakaDOT ngalo yamgwaqo abakhuluma umgaqo wetiyela lo esa advisor uMEC wangaleso sikhathi uNdebele ubhekicele noMEC ulokuza ukuthi awakhiwe lo amgwaqo. Usayakhiwa ke seke kwathi bakhona ukuma nje obathi ubona osonkontraki bevimba imigwaqo bekhuluma noMEC uDumo ukuthi leya project ayihambi kahle. So ke urespondile uDumo uthi uzozama ukuthi ayilungise. So ngisho uba izoba khona iprogress lapha etafuleni elokuzeni kulo amgwaqo wakaDOT uP4 uP749 lo amgwaqo igama lawo. Bese ngibuye kudlanga amandla umntolo usiyabonga eKokstad
not eKokstad eCrichton. Lesa scheme dlangamandla sisakwi progress ischeme sa 88 million esenziwa ufaka ucivils. Ekuyisona esizayo sivula yilese besenziwa usihlahla siyahluma ikhukhulela. Abantwana ngazi noma bathe umhla ka 20 May noma 20 June ngiyosend off emphakathini ischeme sakakhukhulela esidonsa amanzi emfuleni lapha umzimkhulu bese sithi masinyuka size eMaroman lapha sibrancheke siyekhukhulela bese kube yilese esinye sibranchayo esizonika amanzi iSento Cow Mission bese sinike bonke abantu aba around lapha iprogress ime kanjalo kwi-Crichton scheme. Iqiniso kumele ngilivume ukuthi kuqale kwangenzeka kahle kuStephen Dlamini Dam. Ngoba iStephen Dlamini Dam si-initiate eMbovu ngabanye omeya ngo-2004. Kodwa ngithe mangifika njengemeya ngo-2019 ngathi ngizokwenza sure ukuthi kuzoba ilegacy project yami lena ngoba ibiney'nkinga zokwenzeka. Uyabona Mbovu umthwalo mawukusinda iba neqiniso ukuthi la uyangisinda umthwalo. Mina ngithe mangifika ngabonana nominister ulokuze uLindiwe Sisulu ebephethe amanzi. Ngabonana nominister emva kwakhe kwangena ke uminister uSenzo Mchunu. Ngayothi leya project inkulu kakhulu ukuthi singayenza thina ngecapacity yethu. Senzeleni ni transfer yekuthini. Isi appointiwe incontract lapho Stephen and Stocks appointwa uthukela umngeni uthukela water ngo 1,757 million. Maduze nje sizohambisa incontract lapha yakhiwe leya project bese handover ekuthina ukuthi siyisebenze and ngithe ngizoba hands on njengosihlalo wengqala sizinto ukuthi ulushe kumele liqashwe lapha yakufuneka liqale naleso contract phansi so that mayiphela lo project siqashe bona ezilokho bazabe beyazi leya project from in its inception ukuthi mase maintainwa inakelela kufuneka ukuthinte la kanje so iStephen Dlamini Dam uzoyakho umngeni ngoba seyiappointiwe incontract khona umfowethu umtolo Stotts impela iKempsdale Dam bengikhona futhi last month lapha yana beyizophela ngoNovember this year kodwa isizophela around April ngonyaka ozayo ngoba Mbovu njoba ngithi ngiyayidlala ioversight ngifikile lapha udonga njengoba ngithi luzonyuka ngo8 meters ikhona ingxenye oselinyukile ngo8 meters sekufuneka sinyuse kule ndawo endala ngathola ukuthi lapha phakathi edamini kunamadwala khona kunenhlabathi eningi edamini ngathi ngiyacela bayisikuphe lenhlabathi kuthiwa i-drenching leyo nge-technical language khona idamu lizogcina amanzi amaningi so iyona ke kushuthi lonto into ekuthiwa i-project extension so that mabesishiya lapha bephuma osonkontrake bashiye idamu elizabe li-self sustainable so yilonto eyenza ukuthi lithi extendeka i-project period yakhona ngibuye ngize kuMondli eSpringvale seswa redrille kabusha amabhuholi ngoba beshalo emfushane idepth yawo yingako inkinga yamanzi kade ikhona kodwa futhi ngimlungisa uMondli ukuthi kuyiphutha Mbovu ukuthi kuthiwa ngenza iproject yeSkosiphi Sports Field ayikho into enjalo ngiyikhansela eBhlebezo kodwa leya project ngayenza ngingasebenzi indawo bengisebenza ebank for 11 years ngaresign from 2004 ngazisebenza mina ngine funeral parlor ngine bakery iANC yathi ngibuyele ward 9 ngiyoba ikhansela iproject ngiyenze ngesikhathi ngi self employed between 2004 just before 2009 and kwakungeyona iSkosiphi Sports Field kwakuyindalini Sports Field umasipala ke wayi-upgrade alikho ke icala eku-upgradeeni istadium sesenziwe kahle kakhulu safakwa ifence sasingafensiwe ngalesa sikhathi ngoba ifencing kwangeyona ipart of iscope sifenswe nge-clear view manje kwafakwa ama-dressing room which were not part of iscope so akungashiwo kuthiwa ngangenza iSkosiphi Sports Field angidlulele ekhukhulela ngiphuthuma laphayana
ngibonile nala uthi babhalile ngekhukhulela indeed uyabona Mbovu mangifika lapha ngifika ama project ewubusaphasapha yonke indawo kodwa engakhiphi imanzi ubona nje ukuthi ama project akha ithemba ebantwini ngathi mina no and ukhokta naye wathi kuthina we are overloaded sinama project angaphezulu kwebillion kodwa asiwenzi wonke then sawa reduce iskillmon nengwa kwanedem sisayipake eceleni okwamanje uqinisile ulokuza ukuthi ike yavela kuma IDP road shows kodwa sisayipake eceleni sizobuye si-re-register mase sizayoyenza massively and yayiko yayiproject leya plus minus 700 million yayibona into enjalo kodwa ngomyalelo ka-DWS nokhokta kwathiwa msana ukuba nama-project don't bite what you cannot chew kufanele mawufaka ukudla emlomeni udle kuphela ungathi usahlafuna lokhu ufaka okunye ngizama nje ukuyisimplify ukuthi umphakathi wakithi uyilokuza ukuthi inkinga ke kube yileyo usathane scheme ubile nenkinga engicela ukuthi imphakathi asibambisaneni leya ndawo ngiyayazi ngoba bekuyiward yami ngisake ward 9 sengise ward 13 manje njoba ama ward ekhulu umphakathi laphana indawo yamaplaza leyana njengoba esho umfowethu uthi Kintail VD voting station bekunama plaza laphana Mbovu kwadrilwa iboholi kwelinye iplaza elihonu abanye abantu le boholi sizofaka amathangi senza yonke into kuzorun ipipe lize lizongena kuleli linye iplaza bathi labantu aba-exdrile kubona awazi amanzi wethu ukuyodliwa abantu bakwelinye iplaza iyona-ke into esilokuzile leyo esiphazamisile esiyiloku ngoba ngeke senze Mbovu ngenkani siyacela imphakathi yakithi ukuthi into yamanzi nentuthuko intuthuko knows no boundaries ngendlela ukuthi namathange sawafaka lapha baze baweba Mbovu kade sesithi ke lo mphakathi ongezansi asifike sifaka amanzi ke bazowakha ke ngoba laba bangenhla bathi abafuna amanzi asuke kubona awelele kuleli linye iplaza ngoba amaplaza ababe waclaimile umphakathi wakithi so isimo nje simi kanjalo Mbovu kuyona yonke lemibuzo ebeyibuzwe lana. No, Babu Meya, clean governance siyabonga ukuthi uze availe uzuzo accounta kubantu baseHerigwala ama 61 and some of the questions that were asked ukwazile futhi ukuthi uyiphendule. Zingane zakwethu uqinisile ukuthi akuzile ukuzokhankaswa kepha kufanele iqiniso likhulunywe. Is it wrong ukuthi athi wasebenzisa imali yakhe enza iproject ye-stadium? Ngiya understand ukuthi thina clean governance asifuna ungena into zepolitiki kepha we are only saying simple siyabonga ukuthi wenzele umphakathi stadium we baba uZwide. Thank you so much. Mase sithi sesigoqa amazwi akho okugcina before washo ubona ukuthi abantu baseHerigwala bawuphinda bakubuyisele emandleni mawucabanga. Baba Mbovu abantu baseHerigwala mabenalo iqiniso ngoba even Rome was not built in one day. Ngiyabanxenxa ukuthi basinike ithuba lale vision umuntu anayo siqhubeke sibanike intuthuko abayidingayo. And siyiHerigwala sigcini ngokwamanzi kuphela ngoba siumasipalo nama department. Uyabona nje mawuxoxa ngezasemphakathini nje in general Baba Mbovu siyiHerigwala sinomjaho wamahashi lapha edazini eDr NDZ owenza irural tourism kusuka abantu ko-Eastern Cape kuphi kodandi lamahashi ekuthiwa hosikweleti nobanibani nosigwebo sentambo ayahamba yoncintisana lapha sesajoyina nabo Hollywood bets and everything izinto nje sasemphakathini lezo ukuthi ungabi nehasho olifuyile lidlutshana ohamba ngalo usuka kule ndawo uya kwenye indawo abantu bayakwazi ukuthi balozo okunye sikwenza kahle sine Herigwala district marathon esuke yayiflesh iziyofika emzimkhulu 42.2 kilometers qualifier kwi Comrades marathon as mayor to lead by example ngigijima 10 kilometer kulo mjaho mina and nama council ajoinile lo nyaka ngoba ukugijima is to promote healthy lifestyle okunye futhi sijoine nento yama Salga Games ngoba sike sawamisa Mbovu ngathi emadoda we are here about water
uyabona lento yokuyodlalisa izingane nani edlu 8 million kunabantu esidinga ukuthi sidrille mhlambe ngo8 million amabhohola u15 ake siwase ngalilo kuze kodwa ke ngokuya senza lento yama prepaid smart meters yathi kuba khonyana imali sakwazi ukuthi sibuyele kuma Salga Games sinama games abantu abadisable sinama games abantu abama senior citizen ama games wolusha nestaff sethu siyadlala naso ukuze ngoba a physically fit body icabanga kangcono kakhulu kunokuba ungajimi and iliyonto esilokuza kakhulu eHarry Gwala esicelayo ukuthi mabasinike ithuba and we are open ukutheni la sigxekwa khona and Mbovu mangabe kukhona umuntu o raise enye into la ngibize ngizo accounta ngoba we are accountable to the public and information is power. Kuyenzeka umuntu njengoba Delo ekhuluma ngendaba eSpringvale banibani ukuthi ube ibeka ngecontext yakhe. Angizange ngithi let me shy away ngayiphenduli ngiyibeke straight clean governance ngoba iopportunity le ngishoyo ukuthi ngendlela mina ngikulandela ngayo ngoba ngempela kuma media houses ethu esinawo bayakwazi ukukhuluma into mase kufanele bayilungise babhala into encane engabonakali kodwa mabe bhala into exekayo babhale ku front page kodwa wena ngendlela engikulandela ngawo uyakwazi nje ngevoice yakho usho ukuthi hey lana sasinikwe information wrong kukanje nakanje so ngibonga kakhulu ithuba ngiyacela ukuthi basinike elinye ithuba sikwazi ukuthi siqhubeke nevision esinayo yokugijimisa intuthuko emphakathini wakithi sibacele futhi ukuthi abaphume ngobuningi babo beyobhalisela ukuvota ngoba Mbovu in between icensus u10 years uhulumeni we-treasurer usebenzisa ukuthi banga mesinikwa ivinilo ukuze i-equitable share kusetshenziswa lo population list yokuthi bangaka abantu ababhalisela ukuvota ngoba uma abantu bedecline kuye kubangathi abantu abasekho eHarry Gwala sihlike mhlambe from lo 560,000 siye ko 520 kanti abantu bakhona ukuthi nje balezi ukuyobhalisela ukuvota so kubalekile ukuthi bakwenze naloko Mbovu. Yeah. Babu Meya sengikudedela zingane zakwethu naku engizokusho umashef ubethe amathange aphelela lapha ngazi ke Babu Meya siyocela nje sicacisele lokho mesehamba mayisethi ngibone umfoka kaNkomgodole la ekhala ngothi kudliwa imali ngibasathe ngiyambheka ngoba naye bengifuna ukuthi asho ilaka lakhe ngiyaza kahlali kumasipala wakho asho ukuthi malini ngoba phela njoba nathi la clean governance singavuka kusasa sokuvulela icala ukuthi imalini lo suyidlile Babu Meya iphi le mali osuyidlile siphinde silungise okunye sambe siphinde sibheke ama artist mesuke ethi omasipala bawaseki asuke esho ukuthi akulindele ukusekwa omasipala bawaseka kanjani umdlalo wamash it's part of iart so iartika yizi ngendlela sisuke silindele ngayo phela ngiyathanda ngoba na uNovember usushayile siyolaka sibhekile nje clean governance ukuthi ubani wenzani yini ubani angayenzi inkosi inibusise ngicela nje uphendule le kama shefe yamathange baba ukuthi amathange aphelelepi baba Mbovu ulokuze njengoba ekhuluma ngalamathangi iyona le project yasetafuleni yakaphini ekuyiyona ezogcinisa amanzi lapha njengoba bathi ungizwa ngisho ukuthi sifike kwi district kwakhiwe ilokuze ithange lapha kwakhiwe ibulk pipeline ngala kwakhiwe obstruction lapha into ezingaxhumani so njengoba sesenza kanje sesizama ukuzixhumanisa lezo zinto ngoba ngalamabhohole esiwenzayo eWard 6 kaDuma noMo emzimkhulu bekunethangi nje belisentabeni egcakini ebelingenamanzi sadrilla ibhohole safaka amanzi lapho sa reticulate abantu badla amanzi so uma chef ukhuluma ngethangi elikuleso simo esinjalo esishoyo ukuthi kwaba yisho ukuthi kwenzeke kanjalo kodwa ke nami phela ngangingakafiki uNkomgodolo akekho singamazi ukuthi akakaza ayibona into enhle emntwini yabona nje uNkomgodolo noma ngabe ubengenile mina ngikhululekile ngayo ngoba ubengekakhulumise kwaMtolo weIFP uMtolo akayena weANC usiyabonga kodwa uyamuza ukuthi uyancoma ngoba into ebalulekile ukuthi uncome
uyabona ukomgodola akekho umuntu omthatha serious because yena uhlala ephethe ipeni elibovu yayibona into enjalo ngoba ucabanga ukuthi iyona ndlela yokupolitika ngoba nalento yokuthi kudliwa kwemali i-political party yakhe sengilikhohliwe igama la ayikho uhulumeni uyibona kanjani indaba okudliwa kwemali abahamba ovula amacala nayi imadlanga ikhona afika akhiphe wonke ama details angaloku ekhuluma la kwimedia ukuthi kune corruption lapha nala i-propaganda abayifundisiwe lapha kuleya ndawo abakuyona esibiza ngokuthi abazukulu bethu yayibona into enjalo so nje akulona iqiniso lokakushoyo uNkogodole ngiyabonga Mbuvu ngiyabonga bamela ukuthi bengingafuni ukuthi kuthiwe ugadle ngekho hayi ngibasathe ngiyambheka ngisamboni angisamboni ngempela umfo kaNkomgodo cha ngiyabonga kakhulu bameya ngesikhathi sakho inkosi ibusise bakwethu okubhlungu abanye abathi ngenza njani manje I gave them a chance ukuthi bakhulume I gave them a chance ukuthi bakhulume bangakhuluma babuza okunye well I think it's part of excitement umeya uthe ama-ward awu-61 wathi amanzi akhona kona wonke wathi amanye ama-ward inkinga ama-VD amanzi awekho kulawo ma-VD siyabonga kakhulu we will also try to monitor i-progress kokunye kokushiwo mangabe-ke bameya ushonge kona hey ngiyakhonza uyayazi clean governance sokuveza obala asifihli thina akukho favor esiyenzayo siyothwadlala ngathi uzwide kodwa ke njengoba manje siyabonga kakhulu siyathobeka clean governance thank you so much sir and your team siyabonga kakhulu ngibonga kakhulu baba uMbovu no angiyikhave le ama artists ngomhla ka26 ama artists esobe siwaqashile lapha uChwanele Bhaca okhulele kuthina eLoyi districtini inyoni emhlophe sizabe futhi sinokholeka ozobe lapha ezonandisa enza yonke into sinomayogathi usuka khona emzimkhulu umayogathi ama artists lawe sobe sinawo manje ngomhla ka26 May uyabona nje ngomgqibelo nginerale kokstart ngoba ngudeputy sihlalo weregion yeANC uChwanele Bhaca nonyoni emhlophe bazabe belapha benandisa siyazama ngayo yonke indlela ukuthi siwasupport ama artists ethu kuona wonke lama project engizobe nginawo ngwahandover emphakathini ama artists ethu azabe khona ngiyakuthembisa lokho futhi ke ngizobe ngifakile kwi status sami bakubone ngikusho namhlanje ngoba ngeke ngisuke lapha ngizoqamba amanga la njengoba ngiyikhansela eliphinde libe mayor ngaphakamisa isandla ngafunga ngathi help me God ngiyabonga kakhulu baba uMbovu thank you so much bameya siyabonga kakhulu zingane zakwethu sibonge kubaba umeya uZwide imeya yase Herigwala district municipality bafowethu asiyi nganqanye singemanzi ngicela ukusho lokho asiyi nganqanye singemanzi so ke siyabonga kakhulu we will meet again next week we've had icelo zenu abanye bathe bafuna imeya sebuhlebezwe we will kindly request imeya sebuhlebezwe sizocela i-team yethu ye-clean governance ukuthi sitholele siphinde futhi sithi siyacela mawuthumela isicelo kuthina usho ne-ward okuyona kuze sikwazi ukulungisa izwe lethu kancane mashefeshefe siyabonga kakhulu la ningambe ngcezi umuntu ungamsabi usho okuyikona siyabonga kakhulu inamba ye-clean governance 067 713 3718 067 713 3718 zingane zakwethu ngeke sijabulise imizwa yawo wonke umuntu we understand and appreciate that laba ngathi bavukelwe ningixolele khona usisihlanga ngimemeli iganyana libhekele lokho esenda izinto engaqondakala sisiwe la kukhona obaba nomama bemizi nabangekho ke abangena imizi yabo kodwa abantu abayihloniphayo lento yakho leyo chicken house hamba oyenza le angazi wayifundaphi kodwa yakuyenza la wayifunda khona hayi la into ndawo ukudlalela le siyabonga kakhulu ngani zakwethu uNkulunkulu abe nani nilale ngomusa siyabonga kakhulu